Sanibonani lapha eSouth Africa. Ngiyahamba-ke njengamanje ngiya ku-Hallo eStenga. So uma kuwukuthi useStenga, woza sine-comedy show. Ise-Town Hall. Le video-ke kodwa kakhulukazi idlulisa ukubonga kubo bonke abantu who have started to purchase their tickets for our upcoming show ezobe ise-Suncoast ngomhla 14 February. It's Comedy Meets Gospel. Nonto are celebrating 10 years of stand-up comedy. Ngibonga kakhulukazi because when you buy, especially when you buy tickets online, kuyasiza ngoba siyakwazi nokuya kubantu abadila namavenue sibakhombisa i-database ukuthi lalelani ngavula amathikithi ngo-November kwashaya uDecember lamathikithi ase-sold out, so I can even do a national tour and even an international tour. So thengani amathikithi enu kusa-early ukuze uma ngikhuluma indaba yamathikithi wazi ukuthi angikhulumi nawo. Aka-250 usawathola mangabe niwathenga as a group of 5. Otherwise 300, aqala ku-300, i-VIP is 550. Nibe nokhisimusi omuhle. Kayibonga sangamuhle. Kade ngizenza mina i-makeup cabanga ngiphakamela uHello, ngisukumela uHello ukuthi ibe yinhle into yengane. Please support our comedy. Thank you. We love you. Bye.